Baby. Oh, sithandaza. No. How? Utheni udokotela? Uthini-cancer. Boy, ngikutshelile ngathi lo muntu lo akwazi ukuthi ummithi. Boy une-cancer mfethu, une-cancer mfethu uzomnika bese i-panado abe right mfethu. Yeah, nami sengicabanga sengubaba boy, bona usumalume. Cancer. Let's Bamba kancane boy. Awuzwanga? Angizwanga ukuthi ngine-cancer. Ngithe ndine-cancer mos. Yeah, but baby cancer baby ngakunika baby le strawberry ushaye lona ube right. It's You know what? Umama wami usendleleni and ugqirha said I have 2 weeks to live. oh. Cancer. Like cancer. Yoba man. Yo. Manje uzokwenza njani? Ngizoya ekhaya ngiyofela khona. Ini longibuza yona? Yo, boy, uzokubhayo funa khona. Yo, boy, awungcono boy ufuna ngangane boy. Uyacabanga boy ngasingababa. Baby. Anyway, passport yami ikhona ndi-rate and ndizophuma ngoku apha ngithe umama uzozondilanda. Esasibhanqa sithi mandisele ino.